Izwi lomzansi 98.0 The difference. Izwi lomzansi yizwa umehluko. Feel the difference. Njalo impela hlala nami ke manje kusukela manje 12 minutes after 8 ukuze kushawa 9 sobe sikhuluma nabe balekile isuke ithinta umthetho kuphela. Njomani sure iyakuzwa nawe ukuthi kuneyakhe imibuzo mayelana iJNU noma neqala elingenile. Yeah, iMK lelicala leli ilifake on urgent basis, Yes. right? So ngamanye amazwi kushuthi kufanele lelicala leli lilalelwe ngokuphuthuma mangabe kanjalo. Now cisha amaqembu mangaka izi 10 or 11 around there amaqembu ekuthiwa khona kulo hulumeni wobumbano. Mhlambe kungasilekelela usiphe yini uhulumeni wobumbano kahle kahle. Yabo mhlamba siqale kanje nje manje if uzothi into ithenywa wrong kuyekujwayela ukuthi kube lo muntu osekuthindeka lapho kulonto ozothi nibiza igama lami wrong. Okay. Ningibiza ngophumelele ngibe ngumpumelelo. Oh. Ngiyalimala kuyibrand yami, ngiyalimala la kufanele ngabe khona izinto zami zihamba kahle. Sure. La uzokhala khona ukuthi umisleader abantu noma uthi akhambi kahle fanele ubakhombise bese uyakhombisa ukuthi abantu ba mislead kanjani. Inkantolo ithi sifuna lento esibiza ngeplain interpretation. Aswahlukanisa lamagama. Government of National Unity. What is the government? Uhulumeni. National uzolonke. Unity abantu ababumbene noma bahlangene. Umbuzo uzobuza uthi ukuphi umahluko kulapho noma yipi into wrong ishiwo if uzothola kuhulumeni kuthiwa ukhona ngaleso sikhathi. Okay. Unabantu abavela from ama political parties ahlukile and bonke labo bantu masebe khona bakuhulumeni meaning ababamba ama structures abo ngokama portfolios ase parliament kuphela kodwa within executive noma cabinet bayangena lapho sebephakathi. So umbuzo ubusuthi from iside le SABC ukuphe ngokushilo okurong engazange ngeze ngokuphendule kahle noma engakubhalanga kahle ukuphi nini enifuna ukuthi nikusuggest ukuthi niyikona ngoba ngibhala owami umsebenzi akona uku-add izinto but owami umsebenzi ukubhala lokho engisuke ngokubona ngaleso sikhathi. Yes. Yila khona uzobusuba nenkinga kodwa nayo inkinga enkulu kunako konke. If ulethe imethe enkantolo on an urgent basis usukuthi inkantolo ushiya yonke into yenza uzonaka mina. Inkantolo ibese ithi before ngizobona ukuthi ama merits alento nayo yakhona yini ngifuna ukubheka ukuthi agency khona yini. Okay. So bazofike bathi likhona ilungelo elimalayo. Probably likhona. Number 2 ikhona into esibiza nge-irreparable harm. Bake bathi abanye beyingathekisa bathi kuphakathi kokufa nokuphila. Yeah. Iyiphi irreparable harm ozoyisafarisha mangiqhubeka ngibiza igama la of Government National Unity kusasa. Yeah. Yini le ungazange uzoyisafarisha since laqala ukubizwa leli gama ngoMay njengoba sesikuJuly manje. So one of the questions ukufanele ukuthi abawaphendule. Yeah. Bese enye into ithi akhona yena ama alternative remedies abekhona ngaphakathi before uzofika ekuthini. Sine ikhasa South Africa la ukwazi ukuthi mina nawe masikhuluma izinto ezingahambanga kahle emoyeni isithathe siyise khona kubi la samba siyophendula khona isiyile yini lapho kuma dispute resolution processes akhona ngaphakathi kaSABC isibuya khona yini lapho. If ukuthi kwavele singaphakathi kupolitiki sonke sesike sambhalela yena uminister of which SABC is partly accountable to yena noma iboard ukuthi board naye process esibhekana nawo la senze njani. So it's one of the things ekufanele bese sibhekwa inkantolo before izokulalela ukuthi kwalento othi uza nayo kungabe ikhona noma ayikho yini noma nje ukudlala kolimi lisuke likhona ongenze ukuthi akukuphathi kahle if ingakuphathi kahle then unfortunately ayikho into abazokwazi ukuthi bakusize ngayo. Okay. Kumaphepha lawa engiwabonayo ayo le matter. I-applicant applicant kuthiwa uJacob Gedlehlekisa Zuma and then kube ikhoma bese kuthiwa umkhonto wesizwe. Right, then defendant uSABC, the chairperson of board of SABC, the group CEO yakwa SABC. Okay, now ngiyaphike nombuzo wami. Applicant oqala former president uZuma and then esibili umkhonto wesizwe. Is it because uyena president why organization? You depend ukuthi mhlawumbe amaphepheni babhale kanjani kodwa ordinarily any entity isuke ikhona isuke izoba nomuntu ozothamdule authorized ukuthi ubhale kule affidavit. Okay.
yabonakala kade siya khona Yes. angithi uba le group CEO Yes. umbuzo uthi usuyileni kuyena wafaka igrievance yakho uba nomunye umuntu umbaleli uchairperson weboard usuyibhalile iboard wabhala igrievance yakho then because le matter ay effect wena kuphela ngoba uzothola ukuthi abantu abayibizayo leli gama of Government of National Unity Yeah. it is not only SABC but it's political parties themselves laba abakuyona usubatshenile inibona ukuthi wozani izoba iphathi litigation Yeah. ngoba i-defense SABC ngabuya bese akukho esikushoyo okuqalwe yithina sithatha into esikhulunywa uNjomane eme kwi-podium sizoyinikeza abalaleli nababukeli ngale ndlela ebhalwe ngayo nendlela eshiwo ngayo Yeah. ungabe senifuna ukuthi siqale umsebenzi wokusensorisha noma wokusho yini ukuthi ubani wenzeni asishintshe lento akangayibizi kanje asibona abahluleli beindaba umsebenzi wethu ukuthi yini into esoyifilterisha udeterminishwa yiyona ikhasi ukuthi asingayilethi into enodlame kakhulu asinethi into namagama angekho right konke okunye sokukhona musu kuthethisa thina noma musu kulwa nathi ulwa nalomuntu olibizele legama of Government of National Unity. Okay, sure. No kulungile. Sibonge kakhulu. Si live ku TikTok, all right? Hamba usibheke ku TikTok izwi lomzansi so that uzokwazi ukubuza neminye imibuzo uzokwazi ukuthi uzikala umbuzo ke why le khona lana. And mfethu ngihlezi encourage ukuthi kulolu hlelo zikalala. Mhlambe before ngibuze into ethinta uhulumeni national, right? Mhlamba ngibuza into eseduze kwami. You understand? Or mhlambe nginenkinga mina qobo ke. Uyabona? Kunento engithintayo ethinta wona umthetho. So angingajaha ukuyobuza into ethinta uhulumeni ngikhohlwe into ethinta mina because njengoba ula uzokwazi ukungiphendula, right? But then uma sengithi hayi zikala ngizomvakashela eoffice uzokubhila. Ngithi ngiyalapho ke nje ma. Ngithi ngiyalapho yabona nje khona abanye seke sathustana nabo I think it was last week. Yeah. Bebuza ukuthi soza kanjani kuwena mangabe ungasinikeza ithuba lokuthi sibuze. Ngabese ngayibuza ukuthi ukuba ngivula every single day ngiphendula imibuzo yabantu ngabe rent ngiyikhokha kanjani. Yeah. Kodwa ke enye ngisho ke yazi ukuthi even kwayinyanga nesangoma yabona masikubhulela asibhule singashongo ukuthi khanyisa manje indaba mina ufuna ngibhule ngenze konke engakhanyisiwe. Yeah, angithi izwi lomzansi ngokuthi lilethu zikalala enye yengxenye le noma enye yemizamo yokuthi ukwazi ukusizakala. So ingakho ke ngithi before uyobuza into ethinta uhulumeni ku national into le kude nawe buza ngenkinga yakho obhekene nayo njengamanje so that ezokuphendula. Uyabona usungabuye umfoneleke after kusuthi hey manje njengoba kunecala elikhona elithinta uRamaphosa nephalaphala mawucabanga kuzoma kanjani ngeke akucharge for that, right? But nje for this one sukithinta wena uzokucharge for yona. Kunjalo impela senze kanje abafuna ukusithinta enza kanje. Sithinta njengamanje Sishayela ucingo ku 060 480 7164 060 480 7164. Kana WhatsApp uzokwazi njalo ukuthi usithole u0638208448 usende voice note usende message sikwazi ukuthi bese seyifuna live on air. Sisakuyinyanga kuka July abanye bathi ke uNtulikazi mangaphazama. ENingizimu Afrika sike sithi inyanga yamadoda noma yabantu besilisa. Kodwa this year ngibona ngathi emphasis asibe kakhulu ukubona ukuthi kwenzakalani. So ngifuna ukuthi after 8:30 ke sithi ukuchecka kancane focus yethu siyenze ibe abantwana besilisa nomthetho nezinto ezithinta bona. Ngiyasa sike sakhuluma ngaphambeleni mayelana nezindaba zama maintenance, indaba zama access. Kodwa ngifuna sibheke kakhulu manje ezintweni ezimbili, umshado sizobheka futhi ne will ukubhala kwayo. Uyazi ukuthi awukwazi ukuthi into umshado divorce ongazange uzoyithini. But before sifike lapho ngifuna sibheke nezindaba ezihamba phambili. Seseke sayithinta ezinye zazo. Iqembu leMK lithatha SABC lisenkantolo. Again iKZN lithatha ilegislature nabanye abakhona libayisenkantolo futhi ngokukhethwa kwama committees.
okuningi ke sikubone i-department eka-Cocta ku-province yaKwaZulu-Natal ingenelela komasipala abaningi. Mhlawumbe ngizokhumbula nje umasipala weTheku nakhona ikhona intervention esike yenzeka, umasipala kwaNongoma ikhona futhi into esuke yenzeka. Kodwa ke nami ngifuna ukwazi ukuthi okuphi wena okukuhlupha kakhulu, okuphi wena ungathanda ukuthi uthi ukukhanyiseleka kona. Ithuba livuliwe. Sezweni sawubona. Sawubona Zikala. Ninjani baba? No siyaphila. Correct baba. Kuleli MK. Ngicabanga ukuthi kukhona iphutha elikhona lapha. Ukuthi MK imangalele uSABC wayengamangamelelanga mhlawumbe le inhlangano lezi nomira uRamaphosa ngoba uyena oqhamukene noma iANC. Ngoba ngibona ukuthi uSABC ubizwa ilento ekuthiwa iconveyor, angazi noma ngikubiza ukuthi uthatha into akuyena oqambe leli gama, yena usuke reporter indaba. Manje abantu abaqambe igama oRamaphosa mhlawumbe ukuthi but ke leli gama le-National Unity akuyona yodwa i-MK ecomplainayo ngalo. Even ama-political analysts ayasho ukuthi leli gama is misplaced ngoba akuyona igama i-National Unity. But ukuthi MK ilithathe yalise enkantolo. But mina bengifisa ukubuza ngale Zikala lo VPS. Lo mfowethu lo obhale i-affidavit. Ebala amagama abantu aba-involved kule nto ye-VPS. Ukuthi mina mase mangiyisiboshwa ngoba phela lento uyibhale eseboshiwe selahle icala ukuthi nginalo nilungelo lokuthi ngisho ukuthi osibanibani engenze nalo leli cala no osibanibani nabo bayathinteka. Inkantolo i-NPA iyakwazi ingilalele uma ngisengilahle icala sengisho akamuva ukuthi bengilenza nosibanibani leli cala. Ilo mhlawumbe ungidida kancane. Lana ke bathi bayibhale khona section ekuthiwa section 1. Bengifisa ukuthi Mr Zikala mhlawumbe mase ngilivalile ucingo mhlawumbe usho mase ngibona. Okay, kulungile baba. Thank you. Ake ngiyabona. La if umuntu esuke eboshiwe uyakwazi ukuthi aphenduke lo muntu noma angibeke kanje. Lo muntu ojwayele ukubiza nge-state witness before abe state witness uqala abhale statement eqala ekusuke kuzobonakala ukuthi sizosebenza noma sikhona la sosibeka khona yini. Isona lesa statement ekade sisibona sibhaliwe. Sike sibize nge-plea and sentencing agreement la kuzothiwa khona come and disclose all, usho yonke into ekade yenzeka and intweni yakhona sobe sesiyakwazi sikhulumele uthole isigwebo esithanda ukuthi asehle noma isigwebo esithanda ukuthi sibe sincane kunalesa kade uvela uzosithola. Now in this case unomthetho ebiza nge-Prevention of Organized Crime Act or prescribe even up to 30 years for imprisonment or to ama-millions and ama-billions ongakwazi ukuthi ufine kuyona. So ngiyacabanga ukuthi utheme ebheka wathi ucompared to lo 30 bengizowuthola ngithola u15 la kungcona ke ngithathe lokho okuncane khona ngizokwazi ukuthi ngiqhubeke nempilo. Mhlawumbe ngizokwazi uku-apply i-parole ngiphinde ngiphume emva kwesikhathi thizeni. Leya information bengingafanele ukuthi iphume ngohlobo eliphume ngayo ngoba leya matter ngiyacabanga ukuthi still under investigation. 1. Number 2, mina kwabe kuyimina engiprosecutayo benge ngize ngimdedele aza sentence singakayenzi process yokuhamba size siyofika la khona kune conviction yabanye abantu other than bona ngoba lesa statement esisibonayo to me it doesn't say anything. The mere fact ukuthi uhlangane noZikala chaza ukuthi benikhuluma indaba ze corruption, the mere fact ukuthi uthe akakufakele million achaza ukuthi bekhuluma into corruption lapho. Kodwa into ezothi sihlanganele ngosuku lokuthi ngadeposit imali ngosuku lokuthi hamba uyobheka ebank uzofika uthole into engiyifunayo, I'm willing to testify based on that, naye cell phone evidence that brings the information engakwazi ukuthi sisetshenziswe ngokuhamba kwesikhathi, and that's the information engakwazi ukuthi ayibe khona. Number 2, if usuyivumile njengoba isivume manje, if esethi angisafuna ukuhamba ngiyongena enkantolo, ayikho into ongakwazi ukuthi uyenze because we have tried waze wathola isentence yakhe, ngeke usayithola le information ukuthi uyayifuna. So it's either prosecutors they were so eager to get a case VPS ukuthi yenze kahle ngoba benze haphazardly, or there's some type of botchwa kwale case
ukuze abanye abantu abathinta igazi ngasatholakala ufakazi ukuzoqandula ikhanda ukuze bakwazi bangene ngaphakathi ejele. Isesithatha isikhathi eside ngesikhathi investigator nayo nengibonayo ukuthi ayi engathi isikhathi sayo sesithe ukuhamba ngendlela okuyona. Kodwa kulela phonto lisho eqaleni is exactly point as raised by the other side ukuthi akuyona ithemi yethu sicoshela indaba sinikeza abantu ngalendlela abayibona. Akuwona umsebenzi wethu okwahlulela ukuthi what is correct and what is not accurate. Kodwa mangabe kuukuthi unenkinga nomuntu okhuluma into ethile uyilowo muntu omthathayo bese umusa enkantolo uthi indoda engathi awenzanga kahle. Asiphuthume sengala. Sozisabona. Bakuzikala kanjani? Iphile njani baba? Hayi siyaphila thokozana okhuluma naye. Yebo baba. Yazi babuzikala lo mbuzo ngiphele ngithi ngizobuza ngibezile izizwe ngithi awuthi ngizawubuza. Kodwa ngiwubuze namhlanje ngiqomo sibili. Babuzikala la abantu uma beboshwa balokhunja lapha ejele bayafunda. Bephuma sebeni iziko. Yes. Yebo baba. Abanye abantu abangaphandle ukuthi benze ubugebengu ukuze befike lapha befunde. Nomuthi ukhathe ngiyacabanga ukuthi ububuza ukuthi kuyenzeka yini ukuthi khona bazofuna ukuboshwela ukuthi bangena ngaphakathi bayofunda. Ngoba umuntu uzofika ubugebengu la edvele ejele kuyafunda uphuma usunesixoxo noma kuyadliwa kwenziwa izinto ezikanje kanje. Angeke siyidismise leyo. Bakhona mhlawumbe ngathi makuthiwa kwenzeka research basho ukuthi hayi ngibona ukuthi ngaphakathi bengizoba ngcone ngoba at least i-shelter bizoba khona. Yila mhlawumbe kufanele ngabe uhulumeni noma ake simbe ngaphandle uhulumeni ngoba kanamandla thina sinawo. Bese sithi thina esiphe sithanda ukuthi kubonakala ejele khona kuzobonakala i-element yokupanisheka ukuthi ihambizi yofika kuphi. Kwamanye amazwe uthola ukuthi ukuhlala ngaphakathi kwakho usuku usebenza khona uzokwazi ukuthi uhole uthole lelo plate lakho litholayo nemali oyithola lapho noma lelo holo lakho bazoholela ukuthi at least wena sekunikeza indawo yokuhlala sakunikeza ne-roof. So kungabi mnandi ngendlela okuyiyona, but at the same time and then bese ithi into iyiphi indlela esizokwenza ngayo ukuthi abantu baphume izimilo zabo seyithe ukuhluka. So the element of correctional and then bese yangena yona ke fanele itholakala ibalance kuyona ukuthi siyibalansisa kanjani yonke le process so kungabonakala ejele ngathi indawo emnandi noma indawo abantu abathola ukuthi bathole usizo ayilolu mhlambe mina nawe singakwazi ukuthi silithole makuthiwa kukho la sone khona. Hayi lo ngiyakuzwa mfundisi wabasesikhathini ngiyabonga. Ngibonga mina kakhulu wami. Ezinye zeinselelo lezi engicabanga ukuthi even waminister abasha ba correctional services fanele bathi ukuyibheka namaqembu ezepolitiki nje eParliament babone ukuthi khamba kanjani. Asithathe lo lase VPS. Ngithema ngihlala ngibheka ngathi khona umuntu othi bengizohlala ejele u30 years sengizohlala u15 phele kanjani. But kunabantu abathatha impesheni yabo bayifaka lapha kulela bhange namhlanje abanamali. Abayisebenza impesheni yabo for more than 20 years. Kwaphela ngayo within a period of a year or a period of 3 years. Ayikho imali abanayo. But kunabantu kwazi ukubonakala ukuthi bathenga imoto bathenga ama-shares kwaba khona okwenzakalayo okuhle empilweni yabo. They are still roaming around ngaphandle kahle. Mhlambe ezinye izinto efanele siyibheke lezo mase kuthiwa siza kwi-criminal justice system yethu. Ngiphuthume ngala WhatsApp uthi breakfast show mhlonishwa zikalala i-company ngicabanga ukuthi ba-terminate i-contract yakhe bathi bazothola i-severance pay over i-long service ngoba sebengene kwi-new company. Okay, uthe ukubhala ngendlela ebengingayiqondi kodwa enza kanjena awuqale like ku-terminate khona ufike uyo-check ukuthi ngabe izinto zakho zihamba kahle yini and then bese yakutshena bakukhombisa ama-contributions akade bewenza kuleyo nkampani enifake kuyona kuma-provident fund yini noma kwi-pension fund and then bese ubheka ama-rules ayi-provident fund noma i-pension fund ukuthi ayakuvuma yini lokho kodwa unayo option yokuthatha uzokufaka ngala if bekunikeza severance pay noma bethi retrenchment abakukhalculathele ukuthi bafike kanjani kuyona mase becalculateile uzobe usiyakwazi ukubona ukuthi ngabe bacalculate kahle. Izwi loMzansi 98.0 the difference. Njengoba ngokuthembisele ukuthi bengifuna ke sithi ubheka kancane ezintweni lezi sokuyithinta abantu besilisa nomthetho. Anguvalanga komnyango mangabe khona into onayo mhlawumbe uthanda ukuthi asiyithinte. Ithuba lisavulelekile. Njengoba ngizokwenza nje ngiphuthume ngiyobheka ngala
kuma voice notes ethu ukuthi basiphethile hayi before ngiqale lapha ke ngithi la morning Mr Zikelela nginombuzo la umama wayesebenza kwifirm yezinkukhu for almost 27 years but isiyivala wathola imali ngaphansi kwa 40,000 umageba emolweni kufanele sicheckeke la mageba ukuthi ubehola malini on a monthly basis phinda sicheck ukuthi kungabe ibe-registiwe yini provident fund ihambe yaza khokha malini ngesikhathi ukwenza i-settlement ye-retrenchment ukwenzakalani eziphi izinto ezikhona iwona ke lokho kufanele bese uyakubheka enye file uyikhumbule ngayo nengihlezi ngikhumbuza abantu abaningi khumbula ukuthi mase uthola imali izoba proportionate to iholo lakho kade ulithola so iholo mangabe lingaliningi nemali ozoyithola obvious nakhona izothi ukwehla kancane but kunama records ezinto okwazi ukuyithola kulezi zinto ezifana njengalezi if ukuthi khona la usukungeneme khona nangomunye umlaleli uthi babuzikalala la sakhona kudala inkontileka izoqalisa intuthuko manje kule ndawo kuzombiwa umgaqo okay kunamaliba omphakathi asemphakathini uthini umthetho kulesi simo alright la khona isuke kuzoba khona umgaqo ozoba khona kakhulukazi kuhulumeni uyakwazi ukwenza into ekuthiwa i-expropriation bachaze the need abayidingela umgaqo ngawo mhlambe kuze kwenziwa ama-suggestion ukuthi abantu abamove bazokhokhela for zonke izinto ezisuke zikhona if i-consultation kodwa ingenzakanga-ke kahle ukuyitholekele inkinga efana njengalezi abantu bazothi cha asithindwanga thina ngokwanele noma i-consultation yakhona azange zibe right into engayisuggest ukuthi yenzani la zihlanganisene nibe ikomiti labantu abaconcerned namalibeni akhona lapho bese niyabhalela uhulumeni khona nzoba ne-record nisho ukuthi engathi i-consultation yena ihambanga kahle amapha ama-alternatives ngingathanda ukuthi akabe khona nicele nokukhombisa ukuthi i-process ekuthiwa izolandela uthini kodwa nibeke lokho in the back of your mind if kuukuthi amaliba lapha ngenze example mhlawumbe u30 noma u50 kodwa umgaqo osuku uzohamba lapho uzokwenza ukuthi akube khona economic development eyenzakalayo within the area 1 number 2 yenza ukuthi izokuhamba kwabantu from one place to another yenzeke kahle bese kuukuthi kwayindawo kayidesignate mhlawumbe kwangeyona kufanele ngabe yamaliba then uhulumeni uzoba neground ethanda ukuthi ibe strongana message ufuna uku-expropriate leyo ndawo so ngizocela ukuthi nani nibe reasonable mase kuthiwa senalidiscussa lelo daba nibe ni aware esekutheni kungenzeka ngingahambi ngendlela enithanda ukuthi nina ayihambe ngayo kuyona yonke process Sithinta njengamanje Shayela ucingo ku-060 480 7164 060 480 7164 njengoba benzele nje umlaleli usezonisobona Yebo baba Zikelela ngiphile njani baba khona ngikhuluma noDlamini iyo baba Dlamini angazi noma sengiphuma isihlokweni sacela ukubuza la baba Zikelela ukuthi uma kukhona umuntu omdala onuwekayo uma uyilungisa lento ungamele uqale kuphi mhlambe emaphoyiseni endoni noma ungayikwazi ukuthi uyifake nje enkantolo straight ukuthi ulandelele ukutholakala ukuthi lungalungiseka kanjani udaba ukuze abantu abadala kulezi zinsuku bayabulala ngathi kuthiwa bayathakatha kodwa kungenabo ufakazi okay sengifuna ukuthola bengifuna ukuthola lawo wena okhala ngako uthi bamsola ngento engelona iqiniso noma wena umsolayo ukuthi engathi khona ungahambi kahle bamsola ngathi mina bamsola ngento engelona iqiniso ngifuna ukuyithola ukuthi kuyiqiniso kangakanani lokho okay abamsola ngakho into kibe khona ile yokuthathelana noma kube khona i-protection order zoba khona kodwa under i-protection from harassment act so into izobe sithi sengizwile nikhuluma la niyabona ukuthi ukukhuluma kwena kuzongifaka enkingeni okwesibili kunecala elisibiza ngecriminal injury la sokusithi khona wehlisa isithunzi segama lami njengoba usahlisile nje ngifuna ukuvuyela icala enye yesithathu bese kuthiwa defamation of character kodwa kufanele ukukhumbuleke sekutheni makuthiwa uyahamba enkantolo into esuke ibaleke kakhulu ubufakazi so kubalekile ukuthi ubuqoqe bube khona la labo bantu abazothi sizwile sitsheniwe bakwazi ukuthi babe khona bayikhulumele makhona abantu ababhale through social media kubonakala ku social media ukuthi kuthini even nako WhatsApp ngangena kubo ubufakazi lapho so if ukholelwa ngempela kuyinto obona ukuthi engathi ayihambi ngohlelo bugcina ubufakazi bakho ubucollect and then masubucollectile izinto zakho zobe seyihamba kahle ngiyabonga baba akubonga mina kakhulu baba
Ngiphuthume ngiye ngala ku WhatsApp uthi ngicela ukubuza umfowethu walemali engozini yemoto 2021 manje sibedlela bathi ifile yakhe abayiboni ayikho. Ngenze njani makunje ngivule icala useDurban North. Okay, ngiyacabanga ukuthi ufuna ukwenza for ama purposes of RAF, so uma ezohamba lapho kube khona at least record elikhombisa ukuthi kwangena kuleso sibedlela, and then kufese kufanele bakhiphe, ngiyazi bazoba reluctant kodwa at least lethe sethi admitiwe kodwa ama file yakhe asilitholi abakubhalwe phansi lokho, and then izofayela hamba ekudokotela, udokotela ayothi ngifuna ukucheck ukuthi lama injuries onawo manje consistent yini noma ayahambiselana yini ne-allegation yakho yokuthi khona la ulimale khona, ulimale engozini yemoto, awesikhathi esingakanani, asa-fresh noma aseyimade noma kuyakhona la kuzoshayisana khona, and then basothatha leyo report kube uyena ozokwazi ukuthi uyisebenzise uma sekuthiwa usuya ka-RAF. Kungenzeka u-RAF kube khona la uzoba manqika khona ukuthi ukwazi ukuthi uku-assist, kodwa ngithi akulahlambe leyo ngakufela at least awuthi makuthiwa khona la uhluleka khona uzamile ukuthi izinto zakho uyibeke kahle. Ake ngiye ngala Babuzikalala ngibingelele. Ngicela ukubuza mina ukuthi lama cases enzeka ku Facebook njengoba kungazi ukuthi ukhona amaphoyisa engathi khona athathela abantu umthetho ingathela abantu abagangayo. Nangu umuntu ungiqolile imali ku Facebook esebenzise imoto ethi uyayidayisa. Wayivula ke case la emva kokuba ubonile ukuthi imali yakho seyingqwambisile. Uyakwazi ukuthi uthatheleke phezulu lolo daba, mhlambe uthola umseshi nani ozoqhubekela nalo, yize labo bantu abakuqolile ungabazi ungakazi wababona besebenzise lento yaka Facebook ukufaka izithombe nani, uyakwazi ukuthola usizo entweni kanjalo. Uma ulithola kanjani kuphi? I-case number ikhona, bakuqolile ebhanki lakho, wena futhi wafaka imali wabanikeza, ungazi phela nawe ukuthi uyaskenga. Okay. Lapho ngiyacabanga ukuthi njengoba uthi case number sikhona usubuya khona amaphoyiseni bona afana ngabe sebeyaqhubeka ne-investigation, ongenze ukuthi ngenxa yobukhulu bomsebenzi mhlambe udaba balithathele phezulu. Bakhona abanye abantu abakabasebenzise ama-private investigators bathi naba abantu engizobe akenzame ningitholele bona sibone ukuthi yiphi indlela singakwazi ukuthi sithole ubulungiswa. Kodwa ukhumbule ukuthi in as much as bezama ngayo yonke indlela ukuthi baskenywe noma baskema abantu, basebenzisa the same effort nama resources ukuze bangatholakala. So akuyona iprocess ekuzobalula leyo ukuthi batholakale bese izinto zihambe kahle. Mina ngingathanda ukuyibuyisa kodwa bese siyibuka kanje. Akuyibheke wena nomlaleli esekutheni si preventa kanjani entweni ukuthi singene entweni efana njengale. Sibe skeptical entweni ngohlobo lwesimanga, even ukuthi sithi sohlangana namaphoyiseni sithi siyokhuluma sifuna ukukhuluma namaphoyiseni asekuchingelana khona sinikeze khona imali, cha. Enza njengoba usuku uyothenga isinkwa, ngithi mayothenga isinkwa uyasithatha ubheka iprice, ubheka idate expiry date ukuthi sithini, uzosumfanyaza la phakathi nendawo ufuna ukucheck ukuthi fresh yini. Do the same thing uma sekuze emotweni bese uthi kulungile mfowethu, ngiyongidayisela nje ngizothatha imoto ngifuna ukuyisa kumakhenika, ngifuna ukuyisa so check even number, ngifuna so check ukuthi akukho la kuyashayisa khona, sibheke NATC yakhona, ngidedele ngikwenze konke lokho ngoma expenses ami before ngokunikeza imali. Mase ngokunikeza imali ngifuna sibhale phansi bene contract siye kummeli, sidlulise khona ibhenki sithinikeza ummeli kube yena oyiphathayo, and then bese ngiyakudlulisela ke yona kube sekuphelile. Zonke lezo zinto zizokusiza ukuthi sigcine sengatholanga sesiskenyiwe ngokuhamba kwesikhathi. Njengoba kade sikhuluma nje kukhona nami SMS kade ngiyithola manje kuthiwa unclaimed funds kubhalwe ngegama lakho, angifonele uCarol. Ngiyazi ukuthi akekho umuntu wasekhaya osekwedlule emhlabeni ngoba khona imali engishayela yona ngizoyiphendulelani le SMS engibona kahle kamhlophe ukuthi uyi-scam. Eyintweni ongekuze ukwazi ukuyiphendula and vouch on them, shesha ubaleke ungayitholi usesenkingeni. Thozwe lomzansi lo. Sabona babuzikalala njani? Iphile njani baba? Hayi sikhona ukukhuluma nobaba uMthembula. Hayi ngithi angidlule nje kulolu kancane mfethu lo lase VBS baba. Hayi nami kwangiphatha ngoba khona abantu
abagcine behambile emhlabeni indlala emva kokuntshontshwa kwemali yabo. Kodwa ngiphatheke kabi ngizwe omunye wozakweni izolo ngumlalele kwenye indawo ethi EFF ngeke ikhokhe back leyo mali ngoba kwakwama donation, imali ayibhaliwe ukuthi enkohlakala udala impofu, yabo. Kwangiphatha kabi nje lokho ukuthi bathibona ngeke bayikhokhe, but ama-group akwazi ukuthi ayikhokhe, lento i-DA yakwazi ukuthi ikhokhe back imali eyayithola ukuthi ama-group ayidonate kwi-DA, emva ukuthi etholakala ukuthi enze inkohlakalo uyayibuyisela back i-DA, but bona be-EFF bathi ngeke bayikhokhe back. So nje kwangiphatha kabi, but engifuna ukukubuza wena bakuzikalala, ngifuna ungihlukanisele la ngoba nginokudideka ikhasa ne-BCCSA kuhlokana kanjani, noma i-BCCSA ngaphansi kwe-ICASA, ngoba ngibone ngazi ukuthi kwenza into eyodwa kokubili. Ngiyabonga baba. Bonga mina kakhulu. Angilungise la mina engenza iphutha u-BCCSA kade ngokuqondile mayelana nama-complaints. ICASA suku imelane nokukhishwa kwama-bandwidth, so ilawo sokuzo-applyela khona ukuthi akwazi ukuthola license ukuthi ukwazi ukubroadcast. Kodwa once waba ne-complaint i-BCCSA kuyiyona osukwazi ukuthi ufake kuyona. Kule yase VBS ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe balalele ibona bazokwazi ukuphendula kangcono sekutheni iprocess yakhona ukuphe kumele bakubone ngendlela yokwenzeka ngayo. Kodwa uqinisile when it comes to indlela abantu mhlawumbe abake baphendule ngayo, nake babone kubalekile ukuthi izinto zakhona azenzeke. Sizonsobona. Yebo sanimakazi ninjani baba? Hayi siyaphila Khuzo. Cha ngicela ungazisho igaba, ngifuna ukubuza nje umbuzo la ngendlela ephuthumayo. Ngumuntu ozama business imqasho and then kube izinto ezilizayo ejelekisayo. Manje ngifisa ukwazi la mfethu ukuthi if umuntu etsheleka something like a mobile kitchen for a certain period and then mina ngizithathela mina i-lease agreement ngiyamsayinisa, ngabe i-binding yini or kumele ngithole i-law firm ku-initiate ummeli kuba kuyima ukuthi should anything happen ngamhlawumbe ukuthi the thing comes back isifile seku-binding ukathi umbuzo mangukuthi straight ukuthi i-lease agreement ozenzela yona wena uyisene nomuntu u-second party, i-binding or idinga intervention ye-law firm. Ngiyabonga. Bonga mina baba. I-binding but kudepende sekutheni content yakho ithini. So me right bese uthola ukuthi ukuba boyibhalele ummeli bozokwazi ukufaka amanye ama-clauses akuyiwona asesebenza noma asebebonile ukuthi ngokuhamba kwesikhathi abayinkinga. Nansi ngeke ngiyibone kakhulu kuma-agreement anjalo. Umuntu ngesikhathi efike ezothatha i-mobile fridge akanawo u-30,000 on hand ukuze akukhokhele may anything happen. So maso futhi usuyayilanda umsombuluko isifile ufuna ukumbamba accountable as per the lease agreement okusazothatha at least 10 days no 20 days no 6 months up until yongena enkantolo. Meanwhile when i-business lakhe aliqhubeki kulungile kusungenile enkantolo usutholile audit akhokhele repair and lonke le loss of income akade ungene kuyona uthola ukuthi akanayo naleyo loss of income efile ibe khona. So sekukwena ke as an entrepreneur ukuthi okay what then do you do, uwenza njengoba kusuke kokwenza ama car leasing companies laba sokubolekisa ngemoto eharishwayo ukuthi ake ngokuthathe imali ngiyibambe ku-eBay deposit. Mangiyibambile imali ibe deposit at least ngiyokwazi ukuthi makhonto yonakele bese ngiyabuya ngizolungisa ngayo noma kube khona indlela engizokwazi ukuthi ngishintshe ngayo. Nansi enye isibilo engakwazi ukuthi uyenze ngeke ngayibona esetshenziswa abanye abantu. Baba nomuntu ohamba nalo bathi ikakhulukazi kuma-mobile toilets bathi ngizohamba ngiyohlala lapha ngiyogada ukuthi process yakho ihamba ngohlelo yini, angeke ngize nginikeze yonke into yeni ihambe kahle bese mina ngingabi khona ukubona ukuthi izinto zami yithini. Ezinye zezinto ezingakwazi senze, but in terms of ngokomthetho strictly speaking yes you can do your own but just make sure ukuthi ihamba ngendlela covered. Sekusele 2 minutes manje. Ngiyazi ukuthi noma asenze kanje khona soba covered ngoba le topic ngithanda ukuyinikeza ispace sisenomonya olesibili abanye ababili, but ngiyafisa ke sikhulume nabantu besilisa noma sikhulume namadoda la sikhuluma khona ngezinto mhlambe ababona ukuthi ngathi umthetho uyidefend noma khona la mhlambe kusuke kushoda khona. Eyami advice izothi ngesikhathi kuthi uyahamba usodecide ukuthi nango wakwakho uyamthatha kule nyanga
akuqale phela kummeli niyohlala nihlale phansi bese niyabona isimo senu ukuthi la ngikhona kungabe ngokulungele yini na, la ngikhona kungabe finance wise kwenzakalani, la ngikhona ngabe ngama assets ami kwenzakalani, la ngikhona kungabe ngizokwazi ukuyimela yonke le process kuze kuyofika ekugcineni. Linked to that into ezobisithi ibe regime esiyithatha noma esikhetha kuzofanele ukuthi sishade ngayo, okwenzela ukuthi in the case la khona odlulayo emhlabeni noma sekuthiwa uthanda lisekho sesiya divorce singayitholi senkingeni. Sisa lapho once kuba khona ngena indaba zamshado phakathi akuyifake phela newill yakhe ezobe sichaza ukuthi kungabe izinto zakho uthanda ukuthi ihlukaniswe kanjani. If wenze lokho then I can assure you ukuthi izinto zakho zohamba ngohlelo. Kodwa ngiyakuthembisa ukuthi hayike next week sohlala kuyona sibone ukuthi siyilungisa kanjani.